Manje ke bakithi kunjengoba ke kade ngichazile ngaphambili ngalusho lolu daba ukuthi ke sizoba nayo ke ingxoxo naye ke umfundisi uJele ukhona ke njengamanje uhlezi nathi kuso ke lesi Sky Guys sinamandla somsakazo sibuka yona ke indaba ngempela ibaluleke kakhulu indaba yenhlambuluko. Ngiyacela nje ukuthi ke ngaphambi kokuthi ke ngiqale siqale siqhubeke nalohlelo ngimnikeze ithuba lokuthi ke ababengelele abalaleli abahlezi nathi njengamanje. Haleluya, ngiyabingelela kakhulu egameni lika Jesu beleqala kumsakazi nabazane bonke asebenza nabo bese ngiyabingelela wonke umlaleli olaleli Abseko egameni lika Jesu. Ngiyakholwa ukuthi nangalusuku lolusine usuku lomama, usuku lomthandazo, usuku lokulila lokuya uNkulunkulu awomama nabo basenkonzweni noma balalele. So siyambonga uNkulunkulu ukuthi nathi asenzele umusa ukufika nakule ndawo ukuzozwa ukuthi uNkulunkulu ufuna ukukhulumana kithi njengebandla lika Jesu. Siyabonga kakhulu kuwena mfundisi. Ngiyafisa nje ukuveza ukuthi kuyintokozo ukuthi ke siphinde sibe nawe kuso ke lesi Sky Guys sinamandla somsakazo. Uyabona ke lolu daba isizolithinta namhlanje udaba abanye abazalwane abaningi abakholwayo abalaziyo, kodwa ke uthola ukuthi ke mhlawumbe abanye kuyenzeka bengabi nako ukuqonda mhlawumbe ngokucaciseleka kahle. So yingakho ngifisa ukuthi ngaphambi ukuthi ke singene kulona ngeminye imibuzo engaba khona ake kungakuhle basingaqala nje siluhlube siluchaze ukuthi yini inhlambuluko masikhuluma ngento ekuthiwa inhlambuluko esisuke sikhuluma ngayo. Mdaka baba ekhaya sizothi ukubuka kafishane nje indaba igama elithi inhlambuluko. Yini inhlambuluko? Inhlambuluko inkonzo yokuvuma kuNkulunkulu ngenxa yephambeko. Sivuma njengebandla noma njengabazalwane uNkulunkulu sivuma ngenxa yephambeko esizenzile. Sivuma kuNkulunkulu. So inkonzo nje yokuvuma uNkulunkulu ngenhloso yokubuyisana noNkulunkulu. Hayi no, kuyezwakala inamandla icacile. Mhlawumbe ke uma sibuka inhlambuluko ngenhloso yokuvuma isiphambeko kuNkulunkulu ngabe yehlukile yini uma uyibuka nokuphenduka phakathi ke kwenhlambuluko enokuphenduka ukuthi ke kuthi akuhluke noma khona ubudlelwano obuthile obuthi absondele noma izinto ngempela ezihlukene uma kuthi ke kucishe kufane ngani mangabe kuhluka ngani? Kuyinto ecisha ifane noma kuyinto esondelene kakhulu. Akukho nje umehluko omkhulu esingathi lokhu kuhluke ngani ngoba konke it's all about ukubuyisana noNkulunkulu ngenxa yephambeko umuntu asuka azenzile. So kakhulu lokho kwenhlambuluko kusebenza kakhulu kuthina njengabazalwane. Lento yenhlambuluko isebenza kakhulu kuthina kubazalwane. Ngizokhuluma nje njengomzalwane. Isebenza kakhulu kuthina njengabazalwane ngoba sisindisiwe. So njengoba sisindisiwe impilo iyaqhubeka. So umzalwane ngimfanisa nesitsha. Isitsha uyasigeza usifake ekhabetheni. Kodwa akusho ukuthi mawusifuna ukusebenzisa vele usikhiphe ekhabetheni usisebenzise. Kodwa uyasidlulisa emanzini ukusihlambulula ukuthi wagcina usifake sihlanzekile. Akusho ukuthi sisahlanzekile kodwa uyasikhipha usifake emanzini usihlambulule ukuze usisebenze sikahle ngoba once wasisebenzisa sinjalo kungenzeka sesinama germs sesinamagciwane esokwenza ukuthi noma ngabe ukudla okudlayo kunempilo but akusayilethi impilo sekubecome poison kuwe because awuqaphelanga ngoba kusho le nkonzo nje iya ukuthi kumele siqaphele bazalwane singabi nokukhohlwa njengabazalwane ukuthi hayi ngagcina ngime kahle phambi kwaNkulunkulu. So inkonzo yokuhlambulula isebenza kanjalo ke sisuke sivuma nje uNkulunkulu ngenxa yephambeko zethu esizenzile. No, iyezwakala icacile ngendlela ekusobala. Mhlawumbe ke kuyenzeka ke la uthola ukuthi umzalwane athi mina ngikhetha ukuyohlambuluka mhlawumbe ke kumuntu othile noma kumzalwane othile ngesimanga sokuthi athi uma ngiya kuNkulunkulu akusondeleki akuthandezeki akusondeleki ke mhlawumbe ngenxa yesiphambeko njengoba besilwa ngithi inhloso isiphambeko. So manje kwenza ukuthi kube ngazathi uyalwa kunalelo geba ngempela eliba khona
ngempela ukuthi ke azame ukuthi ke azise yena uNkulunkulu kodwa ebese khetha ukuthi ongcono angiye kumuntu othize. Uthola ukuthi ke kodwa ke uma eya kumuntu othize omunye uyakwazi ukuthi asizakale alithole usizo kodwa omunye kuyenzeka angakwazi ukuthi ke asizakale angalitholi usizo. Omunye uthi mangabe ethi uya kuNkulunkulu ngakho ukuthi akuyeki vele ngenxa yakho ukuthi ke kunaleso simo asuke ebhekene naso mhlambe ngenxa yesiphambeko asenzile esimile kuyena sokuba nzima uyalwa ngempela udinga umuntu ozomlekelela ukuthi ame naye akhuleke naye amthwalise umthwalo loyo asuke ebhekene nayo ukuthi aye kuNkulunkulu asihlambulule aphenduke kulento okufanele engabe uphenduka kuyona. Kodwa ke ngiyafisa ukuthola ukuthi ke kodwa ke ukuya kuNkulunkulu uma kuyeka kuye ngoba abafana abantu omuntu uthi ke uphambukile kodwa uyakwazi ukuya kuNkulunkulu kuyeke kunjengo Davide. Nango Davide simthola onile phambi kwaNkulunkulu. uNkulunkulu uthumela umprofeti uthi kumprofeti akasho noma ke asebenzisa isimbolo ethile kodwa ke ukuchaza isimo onengaso kuNkulunkulu. Simbona uDavide ekhala kuNkulunkulu ephenduka kuNkulunkulu ezezila ngisho ukudla uNkulunkulu wawuzwa umkhuleko wakhe ngoba esuke ephenduka. So of course bakhona abakwazi ukuthi baye kuNkulunkulu. Ibuphi ke lobo buhle obuba khona umuntu oqome yena ukuthi aye kuNkulunkulu kunokuthi akhethe ukuya kumzalwane? Msakazi ungaya kuNkulunkulu. I-problem yethu noma inkinga siba nayo njengabazalwane, umuntu uya kuNkulunkulu kodwa akafuna ukuvuma kuNkulunkulu. Uma esefika kuNkulunkulu uyayikhetha ezinye izono akushilo kokunye. Lithi iBhayibheli mawufuna incwadi Izaga 28 verse 13 lithi ofihla iphambeko zakhe ngeke aphumelele. uNkulunkulu akawuza umthandazo owesoni. So noma ngabe ke ukhetha kuyena wena straight uNkulunkulu, but mawufika kuNkulunkulu zilahle phansi uvume isono sakho sonke ukuthi wonile phambi kwaNkulunkulu. Ngoba uma khona ke lokhu ukuthi ngone umzalwane bese ngiyagijima uyaNkulunkulu. Ayi ngiyayithanda le iyashaya ke leyo kakhulu ngoba ngiyayithanda le ngona abantu ababili la ngone umuntu ngone uNkulunkulu. Khona amazwi akhulunywa iprodigal son athi ngizofika ngithi ngonile kubaba ngonile kulizulu nakuwe baba noma ngonile kuwe baba nakulizulu. Yabo iyabona le ndodana ukuthi ngona abantu ababili la. Angonanga ubaba kuphela but ngone uNkulunkulu ngona nakubaba. Uthi kodwa ngofika ngithi ngonile kuwe baba nakuNkulunkulu. Kuyenzeka sometimes ake ngikhulume nje general. Ake sikhulume. Uthola ukuthi ingane ekhaya noma intombazane kwenzeka iphutha ikhulelwe ekhaya. Kunjalo. Mhlawumbe sithi umzalwane lo muntu akhulelwe ekhaya bese yakhohle ukuthi okay ngonile kumzali ngonile uNkulunkulu. Into azoyenza uzofika abuyisana nomzali bese kuyagcina lapho. Kwesinye isikhathi abuyisana noNkulunkulu angabuyisana nomzali. Uzobuyisana noNkulunkulu abazalwane bakuthathe bakufaka emhlabeni alihlabela abahlabelela but umzali wakho still uyopha ulimele ngenxa yakho. Lokho kuhlabelela kwakho kuya kublocker ngoba iBhayibheli ofihla iphambeko zakhe ngeke aphumelele. Buka onke ama-angle ngokusizwa umoya ingcwele ukuthi la ngablock ngoba lento leyo ungavumi yakublocker. Ngiyabona iBhayibheli ofihla iphambeko zakhe ngeke aphumelele. So kubalekile ukuthi noma sewufika kuNkulunkulu uthi uyayela vuma iphambeko zakho kuNkulunkulu. Nkosi ngonile kuwe ngonile kuwe ngihlanze ngihlambulule ukuvuma uvume futhi ngenhloso yokushiya. Ungavumi khona abantu abayaNkulunkulu njalo onemanje athi ngizovuma aphinde onemanje lithi iBhayibheli kepha uma uzivuma uzishiya uyofumana umusa. Hayi nje ukuyivuma kuphela bese uphinde ubuyela kuzo but uma uyivuma uyishiya uyofumana umusa. Into ezokublocker noma sewuvumile uphinde futhi uNkulunkulu ungamuzwa sizathu uvumile kodwa ushiyi. Kodwa iBhayibheli uma siyivuma siyishiya uNkulunkulu uthembekile. Uthembekile uNkulunkulu usinika umusa. Sizoba nomusa. So lokuvuma kuNkulunkulu kuyakusiza wena mzalwane ukuthi uma ufika kuNkulunkulu njengoba ngithe mina suke siyovuma uvuma isono sakho uNkulunkulu. It's not a matter of ukuthi uyothandaza nje bazalwane uyokhala uNkulunkulu ngenxa yesono sakho uyolila uvume sonke isono sakho uthi mina ngonile phambi kwakho uNkulunkulu. So ucela inthethelelo uNkulunkulu uzokuthethelela
bese siba khona nomzalwane mhlawumbe ozomambulela ngomoya oyingcwele ukuthi nangu lo mama lona ungavuma kuye nakhona ungayikhetheli noma ngiphi umama kodwa kube ukuthi uNkulunkulu umambulile ngoba akusibona bonke abantu abanezipin code esifubeni kunjalo ukhona umuntu ozongixoxela indaba yakhe emcayi uyeso yicela esontweni sizathu uvume kunoma ubani awuvuma umuntu oyalelwe ngomoya ingcwele yena ukuthi nanga umuntu ongakuthwalisa ngoba nakho hayi ukuthi usuke siyovuma nje kuphela but suke sifuna ukuthi asithwalise asiyise kuNkulunkulu sometimes ngiphakama izandla uNkulunkulu angangizwa ngenxa yobubi bami kodwa mase ngifika naloya muntu kunjalo kunaloya muntu kaNkulunkulu bese uNkulunkulu ayabona cha shuthi nginentshisekelo noma ngiyafisa ukusizakala njengoba ngiqalile ngabhoboka kuloya muntu ukuthi mina ngensuku ngibhobokile kuloya muntu so uNkulunkulu uyabona cha mina ngiyiprocess yehili ngiyafuna ukuphila ngiyafuna ukukhululeka so ngokwenza njalo bese uNkulunkulu hayi ukuthi uNkulunkulu uzwa loya muntu but uNkulunkulu ubona inhliziyo yakho ukuthi wena uyafuna ukusizakala so masuya kuloya mzalwane loyani bese akuthwalisa niya kuNkulunkulu nobabili senikhala uNkulunkulu manikhala bese uNkulunkulu ayamsiza umzalwane amlekelele naye lona kade akuthandazela ekukhulekisa naye bese afunde ukuthi ke leyo ndaba leyo ke so uyayingcwaba sekuyaphela ngayo ngisho umndeni wakhe noma kuthiwa bekumfundisi unkosikazi wakhe akamtsheni ukuthi bengikade ngisiza umuntu ngendaba eyithile ngoba ngeke ukwazi ukuthi umuntu omtshelayo uzotshela ubani ngesikhathi nithandaza niyayingcwaba niyaqeda ngayo futhi masumbuka sombuka noma enkonzweni awusambuka ngamehla izolo ukuthi izolo lo muntu lona uphathwe inkanuko mangaphethe inkanuko sewuzombuka ngokumsola ngokumjaja ngoba le yanto seningcwabile phela ayise njengoba niyisusile ayisekho kini uNkulunkulu naye uthathilwa iphonso lwadle lokukhohlwa wakhohlwa yiyo uNkulunkulu mayiseyibuya sesikhunjuzwa ngamadimoni noSathane but ngokukaNkulunkulu usengihlambululile ngoba ngivumile hayi no kuyezwakala mfundisi wami namandla ecacile ukhona kodwa ke udaba kancane engifisa sibuyele kulona olubalekile olubalulile engifisa sigxile kulona leli lokuthi ungathi mawenze kabi kumuntu bese uthi hayi mina ngizolungisa indaba yami noNkulunkulu kuphela uthola ukuthi wone abantu kuphela awangagcina ngokona uNkulunkulu kuphela kodwa ke uthola ukuthi uma usuyilungisa mase bekubuka wena uqhubeka uhamba ungayixoxanga indaba nabo ubuyisana nabo ucela intethelelo mhlawumbe ucele uxolo kuletha bophi umngozi kuwena noma kubi ngani ukuthi usuyilungisile noNkulunkulu uphinde futhi uyilungise nakuba abantu sewenza isibonelo njengengane nje mhlawumbe ekhaya uthola ukuthi ekhaya biyenza kabi idelela abazali yethuka abazali ibonakala isilungisa indaba noNkulunkulu ayisabuyele ekhaya kuyoxola cha bazali ngenze kabi lana ngicela intethelelo ningixole nomzali ngokunjalo uma ephathe kabi izingane zakhe wayikhulisa kabi ngokuzithuka ngokuze kuningi engakubalula ukuthi mayiseyilungisile indaba yakhe noNkulunkulu kubaleka ngani futhi ukuthi aphinde abuyele kuzo futhi asho ukuthi bantwana bami nginikhulisile kabi ngokungaqondi ngenza u1 no2 no3 no4 no5 no6 ngokungaqondi kusiza ngani ekutheni indaba lezi zilunge both side ungafuni ukuba muhle kuNkulunkulu kodwa phambi kwabantu obonile ungafuni futhi ukubuyela kubona uma kwenzeka ucele uxolo angithi lento isuke iyakuvimbela ngoba lesi umzane wakho noma umuntu nje akubambile ngezono zakho ukuthi umonile wena ngapha ubhizi mhlawumbe usenkonzweni uyahlabelela ama-chorus uyadumisa uyashumayela ngoba khona abafundisi abanjalo uthi mhlawumbe uzolimaza spiritual father sakhe noma uzokwenza kabi kwi-spiritual noma ebandleni umfundisi afika athi no sacela ume kancane ulungisa impilo yakho avela ahlubuke adelele ashika kanjalo umbone nangu somisa itende lapha suyashumayela or somenyiwe kwenye indawo suyashumayela but akalungisanga nobaba wakhe njengoba ungakwenzanga kubaba wakho uyayivalela wena amathuba nezingane uzozala izingane disobedient uzozala izingane rebellious uzozala izingane ezinjengawe kubalekile ukuthi noma ngabe ke une access yokuya kuNkulunkulu but ke unabantu phila nabantu vuma let's say ake ngithi mhlawumbe ngonile ngisekha ngeingane ekhaya ngonile kubazali bese ngiyaNkulunkulu ngifike ngiyathandaza ngikhuluma ngelimi inkulu sengiyabuya ekhaya ngoba ngakayilungisile inkinga sekhaya ngizoyifica ivele ikhona
futhi uNkulunkulu ngeke angilungisele yimi ekufanele ngiyilungise mina uNkulunkulu akakwazi ukungilungisela inkinga kumele ilungiswe yimi akusiyo uNkulunkulu owonile but yimi engonile kumele mina ngehlise impakamo ngivume ukuthi baba noma mzali wami ngonile noma mzalwane ngonile angenzanga kahle ngiphathanga kahle then uNkulunkulu bese angenelela lapho ke bese kwenzeka uxolo lapho uxolelana phakathi kwabantu abonene so kuyenzeka umzalwane ayiyeke le ndaba yokuvuma kubantu athi uyaNkulunkulu abonakala enkonzweni kunabazalwane thothi enkonzweni siyabancoma sithi benza kahle uyasibusisa umzalwane kodwa ekhaya kasona isibusiso ekhaya akabahloniphi mhlaba abazali bakhe ekhaya so wenza kabi ekhaya but ngisekutheni ke senza kahle ngapha nangapha uyavuma kumuntu omonile uyavuma naNkulunkulu ngoba naye lo muntu omonile akakwazi ukuthwala iphambeko zakho futhi noma ungaxolela nokuxolela kuvela kuNkulunkulu mhlawumbe ngenzeka uvume kuye aphinde aqhubeke ngaxoleli ngoba lento yokuxolela ekaNkulunkulu kahle kahle akusiye yethu siyayizama siyayenza ngokomusa kaNkulunkulu but akusiye yethu thina sibabi ngokwendalo yethu ngokwemvelo yethu but ngomusa kaNkulunkulu siyathethelela uyasifundisa uNkulunkulu inkonzo yokuthethelela manje uma ngabe ngihlambuluka kumuntu engone kuye ngihlambuluka naNkulunkulu kungenza ukuthi mina ngibe kahle ngiba nokuthula liyekela lokuzakhela izimpi uzakhela izitha ngasekhaya uqobo bathi noma sowubuya bathi wabuya ke nangumuntu yabo ziba kahle hlambuluka kahle ubomzalwane zihlambulule yonke imkhakha la kumele uhlambulule khona uvume ubuyisane nabantu kuzokwenza ukuthi uNkulunkulu ayizwe imkhuleko yakho hayi no kuyezwakala inamandla icacile ake ngibuzeke la ukuthi ke umuntu oya kumzalwane ukhetha ukuya ke manje kumzalwane aye kuNkulunkulu straight ikona kuba kuhle ngani ukuthi ke aye kumzalwane kumsiza kuphi ukuthi aye kumzalwane ehlambulukeni ngoba ngithi liyeqinisisa ukuthi lihlambulukelane phela komunye nakomunye kunencwadi ekhulunywa umpostoli uJakobe kaJakobe 5:16 yes uthi ngakho vumani izono komunye nakomunye nithithilelane yes ukuze niphiliswe yes kuyamsiza umzalwane ukhona ukugula mhlawumbe njoba echaza athi ukuze niphulukiswe khona mhlawumbe ukugula okudinga ukuthi nje uyovuma mhlawumbe wone nomzalwane thizeni yabo then uNkulunkulu wakushaya ngendlela akushaya ngayo ekudinga ukuthi uyovuma nje uyovuma kulowo mzalwane yabo uthi no ngesimo engisenzile nginento engiyenzile so uma ngiya kumzalwane thizeni ngiyovuma lesono kwenza ukuthi mina spiritual noma emoyeni wami ngibe kahle ngoba once kwaba kahle ku spirit sami kuba kahle nasemzimbeni wami ngoba ukhamba ngixabene noNkulunkulu kungenza ulaka kwenza uNkulunkulu ulaka kaNkulunkulu lihlezi luphezulu kwamnjalo so siyakwazi ukuya kumzalwane siyovuma isono sethu ngoba kungenza mhlawumbe angisakwazi nokumbheka uNkulunkulu ngenxa yesiphambeko sami so sengidinga that person engizoya kovuma ukuthi ngikwenzile lokhu nalokho ngicela ungithwale ngicela ungise uNkulunkulu angazi ngizothini bese lo mzalwane uyakukhulekisa ukuya uNkulunkulu kuyakusiza wena mzalwane uma ngabe unomuntu onjalo lo muntu lo mhlawumbe njenge prayer partner wakho umuntu othandaza naye ozokuyisa uNkulunkulu through lo simo sakho siyavunywa isono uyasivuma na kumuntu hayi no kuyezwakala inamandla ngempela icacile ngokusobala kuzinamandla icacile ngokusobala mhlawumbe ke ake sithi hulukuqu kancane ngomeni mangabe siyabuya siyaqhubeka nalo uhlelo lwethu bese ke siyaqoqa ngoba nje nemibuzo futhi embalwa esenayo soke sithi ukuyibheka ama expect esiwabheka ngaphambi kokuthi ke siqhubeke siliphethe uhlelo lwethu njengamanje ke sithi hulukuqu kuyo ingoma isikhathi sethu sikhomba khona ukuthi ligama enqihora lesibili ngemzuzu eyi13 kumnandi sihleli ndawonye busiseka kulwesine lo mama ulwesine lwamandla ulwesine lomthandazo ke sikhuleke kahle bakithi sikahle noNkulunkulu sihlambukelene makukhona owamnyathela amakhona bakithi hayi khumbula bo ukuzehlisa buyele kuyena uhlambuluke naNkulunkulu uhlambuluke ngoba ngeke uyihambe kahle indlela kukhona abantu ongabhekani nabo kukhona abantu ongakhulumisani nabo nokhulumisana nabo ukhuluma nabo ngokuzenzisa hayi ngenhliziyo